Uma unganaka kakhulu imizwa, lento ofuna ukuyenza ngeke uzuyenza. Ngoba ngelinye ilanga uvuka ujabulile, ngelinye ilanga uvuka ukwatile ungazi ukuthi ukwateleni. Uma uthi uyaqala ikutshela ukuthi hayi namhlanje awukho ready, uzohlezi ungekho ready. Uma unganaka imizwa uma ufuna ukwenza into, iyaliwa uma kufuna ukwenza into. Ulwa nawe self ukuze into iphumelele, ukuze into iqale, futhi kuba buhlungu kakhulu mase kumele uqale ngoba imizwa utshela ukuthi awukabi ready. Hlanganisa lokhu nalokho uzoqala kusasa. Every day utshela ukuthi uzoqala kusasa ngoba imizwa into ekumele silwe nayo. Singayi ngemizwa, siye ngento esifuna ukuyenza. Imizwa izokuphazamisa kakhulu. Vuka uyikhahlele leyo wenze into ofuna ukuyenza ngoba imizwa izokuvimba.